أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aphinde futhi Allah kwenye ivesi yeQuran athini? Athi wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Allahu akbar. Allah uthini? Uthi wena ngaso sonke isikhathi mawubhekene nobunzima ithini? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah unganele mina, uyena umvikeli wami yena yedwa. Bese Allah uthini? Uthi ungakhathazeki, ungakwati, ungezwe ubuhlungu. Allahu akbar. Wa antumul a'laun. Uzonqoba kungekudala. Allah uyakududuza. Uzonqoba kungekudala, ungakhathazeki, ungezwa ubuhlungu. Kungekudala wena uzonqoba. Wena into kumele uyenze thembela kumdalo wakho. Lalela-ke mfowethu nawe dadewethu ngikutshela. Uyabona Allah mangabe efuna ukukuphakamisa. Allah usebenza emfihlakalweni, umdali usebenza emfihlakalweni. Mayefuna ukukuphakamisa, umdali uqala kuqala enze izinto, akuvivinye ngezinto ezibhlungu empilweni yakho. Akuvivinye umdali, akuvivinye. Usabathe ubaleka ngapha kuvuze ngapha, usabathe upesha ngapha kuvuze ngapha, usabathe ubalekela ngapha kuvuze ngapha. Uthi umdali ngenzela ukuthi usondele kimi. Ukhohlwe yibo bonke abantu basemhlabeni abangeke bakwenzele lutho. Ngenzela ukuthi usondele kimi. Uyabona-ke la ususondele-ke kimi-ke manje usucela mina ngedwa, usukhohliwe abantu bomhlaba, usubhekene nami ngedwa, usuthini? Hasbunallah, Allah unganele mina, wa ni'mal wakil. Uyena Allah umvikeli wami yena yedwa. Allah uthi kulapho-ke manje ngikunikeza-ke manje impiko zokundiza. Allahu akbar. Kulapho-ke manje ngikunikeza impiko zokundiza ngoba wena usuthembele kimi ngedwa mina mdali wakho. Awusangenzeli manje abalingane, awusayokuyofuna usizo kwamanye abantu abayidalwa nabo abadinga usizo njengawe, kodwa usukhuluma mina ngumdali wakho. Allahu akbar. La tahzan. Ungakhathazeki, ningakhathazeki. Inna Allaha ma'ana. Allah unathi ngaso sonke isikhathi. Ningakhathazeki. Umdali uyasi-encourage abafowethu. Noma ngabe ibuphi lobunzima lobo obhekene nabo, Allah uthi ungakhathazeki. Uzonqoba kungekudala. Allah bese kunikeza ini? Akunikeze impiko zokundiza. Yabona sometimes mawusenkingeni, Allah akayiqedi inkinga yakho. Uyayibona into enjalo? Kodwa ukunika indlela yokuthi wena uyiqede wena on your own. Allah nje ukunikeza indlela ukuthi le nkinga yakho le uzoyiqeda kanje. Allahu akbar. Allah ukunikeza izimpiko zokundiza. Uphiko olungapha ka right yini? Ukubekezela. Uphiko, Allahu akbar, olungapha kwa left. Allahu akbar. Ukuhlala ujabulile ngaso sonke isikhathi, uwamukele ukuthi okuhle nokubi kuphuma ku-Allah. So uphiko olungapha ngaka left yini? Yithemba lokuthi uhlala ubekezele, uhlala uthembele ku-Allah. Njengoba Allah ethi noma ngabe sowone kangakanani, ya ibadi alladhina asrafu anfusakum, noma ngabe sowone kangakanani, usubole kangakanani, abantu sebekubize ngayo yonke into. Allahu akbar. Allah uthini? La taqnuth min rahmatillah. Ungalilahli ithemba emseni ka-Allah. Noma ngabe sekunjani, ungalilahli ithemba emseni ka-Allah. Why? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ngoba u-Allah uyena othethelela zonke izono. So ungabi nendaba nomuntu ongakudalanga mani, noma ngakhuluma thini ngawe, kodwa wena ungalilahli ithemba emseni ka-Allah, ngoba Allah uzokunikeza impiko zokubekezela, akunikeze impiko zokuthembela kuye. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.